lento akuyona yethu into kaNkulunkulu le. Uma ngingenza kahle uNkulunkulu nje akuthiwa ngihlupheka kanjani uyongikhumbula. Ngoba lezi zinto nje ungazenzi nje uzozalama nje uzonikela. Nginikelela ukucela ukuthi kodwa singatholakali lezi zinto egameni lakho. Uzayithola kanjani leyo? Uzawuyithola kanjani? Ngoba phela ushembe nje ukunikela nje igama lakhe livelayo kuyena. Uma unikela izawuphuma ingilosi esemampondweni ithi akumazi ubengekho. Manje uzawumdedela kanjani? Iphume ka23 ithi hayi njengoba kade sihlangene nje angimbonanga. Usezoyithenga lento ayifunayo. Uyasuka wena ezakhe izinto ayilungu hamba uyakhuluma kodwa uyasonta. Ingoba zilungi nje ngoba wenza intando yakho. Ngoba ngesinye isikhathi uyozenza zonke lezi zinto kodwa uNkulunkulu angakuphi ukucelayo. Kholwa ke lokho. Ngoba uyena owaziyo ukukufanele ngesikhathi esikufanele. Akuwena oye ubone ukuthi njengoba sengingaka nje sekufanele habe sengiganiwe. Kufanele habe senginomuzi ngoba namhlanje siphila kanjalo. Awuzibani usenemoto sasiphule naye sifunda naye kodwa mina nginayo. Bese uyaqala nokuzonda. Bese uyaqala nokuzonda ukuthi hayi mina uNkulunkulu ngathi ungiflathela. uNkulunkulu asoze amflathela umuntu ngihlale ngisho leyo. Noma yini uNkulunkulu akwehlisela yona ubheka inhliziyo yakho. Uma ekubona usugijima lapha phezulu. Uye bese etshela lo ukuthi awuhambe wenzele kanje kuloya muntu. Ngifuna ukumbona ukukholwa kwakhe. Bese iyakwehlela into enzima ukukhala kusuke ekseni kuze kushone ilanga. Ingehlela kanjani lento ngoba mina ngiyanikela ngikwenza konke ngiyasabatha ngiyasina. Ubani kanti besethe mawenza leyo zinto khona usuzokuthola. uNkulunkulu wazi ukuthi yini oyithola nini kanjani. Wena okwakho nje ukuhlala umkhonza uNkulunkulu uyigcina imithetho yakhe nemiyalo yakhe ephelisa amandla uhlala uyigcina. Ngoba kokunye mawusuzenza zonke lezi zinto usukhohliwa bakini. Uthi uma ufika la uzonikela ibona. Abafike bathi shembu ungawumukeli lo mnikelo. Lengane yenza kanje emzini wami. Lo nkosikazi wenza kanje. Le ndoda yenza kanje emzini wami. Masiphakama lezo sandla uNkulunkulu akabe esawemukela umnikelo wakhe. Kodwa mawenza kahle uthi uma uzala uze nabo. Uthi umunikela bese nawo becela bethi inkosi siyayicelela lena. Ngoba izona indlela ushemba izosibuyisela kuzona lezo. Ayithe uNkulunkulu akasibuyisele kuzona. Indlela ezizazisayo abantu bakithi abangasekho emhlabeni. Indlela zokuyihlonipha imizi yobaba nobabamkhulu esiphathiswe yona okungeyona yethu. Indlela zokuthi sizazi ukuthi sikhona nje ngoba kwaba khona bona. Angazi ke namhlanje ngoba ukuhlonipha senakushintsha ngesikhathi senu. Namhlanje ukuhlonipha sekuya ukuthi umzali wakho uyakondla yini. Uze umuntu ethi hayi angikhulisanga lo akangondlanga kwasha kwacima kanjani. Kwase kusho ukuthini lokho? Kwase kusho ukuthini ukuthi ungamhloniphi umzali wakho? Akukho la uNkulunkulu athi uyohlonipha khona uyihlo nonyoko ngoba ekondla. Azi uNkulunkulu ayikhulume yokondla. Into yeni le enizakhele yona la emhlabeni. uNkulunkulu uthi uyohlonipha uyihlo nonyoko kuze izinsuku zakho zalezi. Akunasichibiyelo. Uma umzali wakhe engakondlanga yicala lakhe lelo phambi kaNkulunkulu. Uma engazange wakukhathalela emhlabeni yicala lakhe mefika emndenini. Ayo uyothi mefika wonke lamacala enibabeka wona abazali. Bayothi uma befika emndenini bese imndeni uthi wasebenza usufikile. Wena sakushiya nomuzi unje. Wena wenza kanje wawuchaza ukuthini? Nangu umfowenu ekhala wenza kanje kuyena ngelinye ilanga. Nangu udadewenu ekhala wawenzani? Uyothi uma usudlule kuzo zonke lezo inkantolo wakhululwa wathethelelwa bese ke kuba ima uqala indlela ebheke enkulunkulu. Njoba namhlanje inkumbi ngegidi
zicabanga ukuthi indlela eya kuNkulunkulu uthi uhamba emhlabeni uqala yona. Akaze kube njalo, akusoze kwaba njalo. Inkohliso yemfundiso ze yabelungu le. Uma uhamba emhlabeni ubuyele emndenini wakini. Inkolo isuke ingakangeni ngoba uNkulunkulu akadalanga inkolo kuqala. uNkulunkulu wadala okhokho bokhokho bethu. Wadala izizwe, wayinika amasiko, wayinika inqubo. Zange abanikeze inkolo. Kepha ngokona kwabo abantu ilapho ecabanga khona labantu angibanikeza inkolo ezobenza bahlale bengisaba njalo bengihlonipha bazi ukuthi badalwe yimina. Kodwa unokhokho bethu nokhulu bethu eduze kwakhe okuyibona abadala. Okuyibona abaphendula amacala lento esiyiyona namhlanje ukuthi zenzani izingane zenu emhlabeni manje. Bese ngokwehla kwabo njalo ngokulandelana omunye ayiphendulele kuze kufike kulo othi ayi imini engihlulekile. Bese kuthi uyayibona ke amacala nezona izingane eziwenzayo. Manje lento maNazaretha lokhu kuhlangana kwethu asingakwenzi kube okwethu, asingakwenzi kube lula. Asingakwenzi kube lula. Kepha ngempilo esiyiphila namhlanje uNazaretha sekuyinto nje lula engenamsebenzi. Umuntu usenza akuthandayo. Wenza akuthandayo ngosuku alithandayo aqhubeka athi ngiyiNazaretha. Uma ungasayilaleli imiyalo ungayigcini imithetho kaNkulunkulu hloboni yobuNazaretha oyilona. Uma lolu hambo ungasaluhambi. Uma lolu hambo ungasaluhambi ngendlela esamiselwa ngayo silapha nje sithanda. Kushaya isikhathi sokuthi namhlanje kufuneka sibelana. Mina ke ngibonga ibandla la kulomuzo kuyilona eliyela ngimema ukuthi licela ukuthi ngibe khona ngibe ingcenye ngoba isikhathi esiningi uma wenziwa lo mhlangano sebezenzele bodwa. Asingayilulazi indaba kaNkulunkulu maNazaretha, asingayenzi isisebenzela, asingayenzi isivune, iyasipha. Into esibhekene nayo inzima. Ukukholwa kuyona into elula. Ingakho noNkulunkulu ethi kushemba ngisho ukuthi hambe uyokholwa. Kodwa ngithi hambe uyofundisa abantu babuyisele indleleni zami. Uthi lo wakithi hayi mina ukukholwa angikuthandi. Kodwa uthi ngikuthuma ukuthi laba abantu bangahlupheki. Wagcina evumile ukuze nina nibe khona namhlanje. Kodwa inkinga namhlanje nina seniphambene noShemba. Ubogada mawusuwazi kakhulu ngeke ulunge kulolu wami. Ingakho umlando walo uthi uNkulunkulu uyibonakalisa eyilimeni akayibonakalise ihlakaniphile. Nawe kubothi umuhleli nje uma kukhulunywa bese uba nembono. Bese uyibuza ukuthi ngabe ngisazolunga yini. Ngoba mina njengoba ngimphambwe wena akazilutho ngale ndaba yini. Akho nokodwa engikwaziyo. Engikwaziyo ukuthi uma kuthiwa uJuly kufuneka ngibe khona. Uma kuthiwa umhlangano kufuneka ngibe khona. Ngikwenze konke akufundisa amaNazaretha ngibe khona. Yeneliswa yilokho ke nawe ukuze uvalo lokungabi khona luzokhula kuwena. Asinabo oprofessor abayihlaziyayo lenkolo. Ziyahlaziywa zonke izinkolo kodwa leyo kuNazaretha abantu abayaziyo bathathu. Ezulwini umnikazi wayo uNkulunkulu owathuma uShemba. Emhlabeni yaziwa umqali wendlela, yaziwa inkosi ilanga. Bonke abanye abaholi abayolandela abazilutho. Yaziwe lawo bantu bobabili emhlabeni. Bayakha bayiqeda bayiphelelisa yonke into bayishiya iphelele. Sonke thina esilandelayo kwethu kuzogada nje ukuthi abantu basakwenza. Njobuzwa ngikhuluma ngani nje, ngikhuluma ngoba nisakwenza okwathi wakwenzeni. Hayi ngiyakusukela ngithi hey wena ngoba ngikuthanda ngikhuluma ukuthi engikuhlalelela ukubona kusasa makufanele kusine uhambe uyosila. Uma kuthiwa kiwa kuMeyi ukubona uhambe uya kuMeyi. Uma ungasakwenzi lokho lwami ulwazi ngoNazaretha luba khona ke lapho. Ukuthi layela ke sibanibani awusakwenzi uNkulunkulu athi asikwenze. Ekugcineni lezinto manizenza ngihlale ngibatshela abantu manigcina imiyalo kaShembe niyinikela kuloku kukholwa akukho nakunye mina engikuzuzayo. Kuzuza wena, kuzuza abakini abasemajele, kuzuza abakini abahamba bengayibonile le ndlela lapho bekhona namhlanje bangene ngawo. Njobu lapha nje uzomela bona.
wena ngeyakho ingqondo encane ucabanga ukuthi wena oyicabanga ethi namhlanje ngiye esontweni kambe ngifuna ukubika ngifuna ukucela ukuthi cha ukhona kwabakini ongene kuwena wakupha lowo mqondo ukuthi hamba uye lapha namhlanje othokoza nje bekubona uhleli lana ngoba kukhona isono esizawusula egameni lakhe namhlanje khona icala elizawuthethwa namhlanje egameni lakhe emndenini kodwa namhlanje into esiyenzayo thina amaNazaretha ukuzokhipha abantu bakithi eNazarethini ngoba mawusuqala wenza izinto eziphambanayo nomthetho kaShembe nomthetho kaNkuluNkulu abantu bakini bayadumala bese bethi uma abanye begijima bona bese behamba kancane ngoba sebeyabheka kuthiwa ubuka ingane yakho yenzayo ngoba nathi njengoba silapha bazawusimela kusasa masesambile kulomhlaba izingane zethu manje awuyizeli ngokwakho kulolu hambo wena uye ucabanga ukuthi ukwenze ngokwakho kodwa kukhona kuyena ongenile kuwena wakwenza yakhula intando yokuthi namhlanje ubela indlela zonke ezinye wayivala ngoba njengoba usungenelana nje la khona namhlanje udaba lakhe seliyakhulunywa useyathokoza ngawo qinisekisa ukuthi nangesonto elizayo awuzomdumaza ngoba mase kuthola ngesonto elizayo ususendaweni engafanele isikhathi esingafanele uzodumala abuyele emva phocobala ukuthi awu lengane ngithi singimele isiyangikhipha namhlanje uNkulunkulu akasikhumbule eManazaretha asiphe ukwesaba asiphe ukuzehlisa sesikhukhumele kakhulu hayi nina kuphela inhlangothi zonke sebekhukhumele kakhulu amaNazaretha indaba ikaShembe seyayicula bese umuntu acabanga ukuthi ngokucula indaba kaShembe usekhuluma ngokukholwa kwakhe khona ukukholwa kwakho lo ukhuluma wazi imisebenzi kaShembe wazi imisebenzi eyenziwe uShembe hamba nani kodwa akusho ukuthi lokho sekusho ukuthi uyakholwa ukukholwa kwakho wena kuzawuphuma ekugcineni imithetho nentando kaNkuluNkulu ila wena ke igama lakhe liyoba lihle libe libi phambi kaShembe uma ungasayigcina imithetho ileyo nto esihlangene ngayo eNazaretha okumele sikulwele ukugudluza noma yini emayindleleni yokuthi size phambi kaNkuluNkulu ngosuku asimisele lona nangenyanga asimisele yona kufuneka siyilwe singayithathi into siyenze isithixo imisebenzi siyicela kuNkuluNkulu nakabakithi basiphe ubogada ungawuthatha umsebenzi wenza isithixo ngoba izinto zonke abantu uNkulunkulu abaphezona emhlabeni ezinye zazo ziyaphenduka zibe yithixo umekuphe kuba igagu lokushumayela igagu lokusina igagu lokuhlabelela umuke wakuthatha wakuthwala ekhanda kugcina enye ilanga sekuyisinengiso phambi kaNkulunkulu ngoba ugcina usukhohliwe ukuthi lokho onakho ukuphiwa uyena ugcina usuthi mina kade ngangishumayela ngimkhuza ngomina mhlawumbe ukhona kwezinye izizwe kodwa esizweni esimnyama umina akekho umina akekho endalweni yethu akekho umina kodwa njalo uma ngithi ngiyalalela ngiyakuthola livele igama lokuthi mina sengisebenzile mina nginje mina ngenza umsebenzi omkhulu la mina nginje uma lo msebenzi kuyeyakho ayinaso isibusiso kuShembe umsebenzi ohlala unesibusiso phambi kaShembe umsebenzi othi njalo uma ucabanga ukuthi ngenzeni bese uthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungiphila amandla ngakwenzela umsebenzi wakho ubonga uyihlo ekuphila amandla ukuthi ukwazi ukuvusa umuzi wakho kodwa lento yokugijima emhlabeni nihambe nikhuluma uthi hawu ngeke ungitshele mina ngatshela ubani ongazi kwenza lutho mina ngikwazi ukwenza ukuthi nokuthi ubani wena kulobu buNazaretha ke mawuyibala kulobu buNazaretha ubani uma ukhuluma ekhaya emzini wakini ubani wena
ngoba sonke njengoba silapha nje singasho sisinayo imizi asinayo imizi uma siyoba nayo imizi yokwakhiwa izingane zethu nigade leyo nto kade ngangimkhuza kodwa niyayenza nigade indaba yokuthi mina ma uNkulunkulu ekupha amandla wakuthuma wahamba wayomenzela umsebenzi wayiba impumelelo ungalifaki igama lakho kuwe konke mina engikwenzile nani kusuka ngena phakathi kwalomuzi imisebenzi kaShemba kuyona imisebenzi yami ngibonga ukuthi wangiphi ithuba lokuthi kube khona engikwenzayo egameni lakhe angimi la ngithi nje ubuphila kade ugula izolo uphiliswe yimini uma nawe uzobonga nami ngiyengibonge kuyenta nangu umuntu wakho wawumthembisile ukuthi umenze kanje uyosinda uyowuthola umsebenzi nange sezobonga uzobonga kuwena kodwa ngithola ukuthi nina ninezinto zenu la kulolu hambo kuleli bandla ninemsebenzi eseniyenzile kulula ukulahla amaNazaretha ukufa kuseduze nomuntu ukuphila kude nomuntu nokungena ezulwini kunjalo kukude nomuntu into eseduze nomuntu ngaso sonke isikhathi ukulahlwa njengoba usuzile nje weza la udinwe kabi omubi ukuthi lo muntu uyeleni lapha ngoba le yanto ngifuna ife udinwe kabi ukuthi izinto zakhe sezizolunga umbheke usehambile waya lapha manje gadake ungavumi uphumela ubuyele esandleni sakhe wena awuyena umuntu kaNkulunkulu nonke njengoba nilapha nje nabantwana bakaNkulunkulu uwena ozozehlisa uthathe omunye uthi lo umntwana kaNkulunkulu ongcono kunami wena uzehlise uzobe sedumala ngawe bese kwenzeka lokho kushona kodwa mawazi wena ukuthi mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu kaShembe ngeke ngize ngihlupheke ngeke uhlupheke naba nenhlanhla ningaziphuciki inhlanhla naba nayo maNazaretha ningayikhohlisi ningakhohliseki ningoniwa Shembe washo njalo kunina wathi nize ningoniwa ngoba baphumile namhlanje abafuna ukunona bambethe ingubo emhlophe hayi ukuthi bambethe izibomvu bakhona mhlambe nalapha phakathi kwethu sithi kuyiwale bakhuluma ukuthi bona abantu abayile sithi akwenziwe kanje but hayi uzokwenza kanjani lokho phela ungaphiki naye nizokwenza kanjani lokho ngoba wena unalenkingi eyiqala lapha indaba uwedwa kuthiwa makumenyezwa kuthiwa kuyiwale bese uqala wena uthi ngeke ngikwazi mina manje kunje angithi uyiqala uwedwa lento bese iyakhula uzothi mase efika uzakwe nethi sibanibani ngabe umi ngobumo bese angithi uqala uwedwa bese uthi ngeke ngiphumelele kuloko iyodwa into esihlangene ngayo maNazaretha ukuzogcina intando kaNkulunkulu asifundisa yona ngenciko yakhe uMoses sigcine leyo umthetho noJesu wafika wavuselela lokho noShembe nabaprofeti asihlangene ngokunye sihlangene ngobumnandi asihlangene ngobungana sihlangene ngobuzalana kodwa sihlangene ngokuthi sigcine intando kaNkulunkulu ekade ezweni babeyibulala asazi namhlanje manibulala uNazaretha ukuthi kuyothatha isikhathi esingakanani ukuthi uNkulunkulu abuye avuse enye into zonke lezi inkulumo ezikhona phakathi kwalomuzi ayiphele zonke inkulumo ezikhona ebuhlele eziphambana nomsebenzi kaNkulunkulu ayiphele kanjalo nasekuphakameni nasethembezini kusala indaba kaShembe phakathi kwamaNazaretha ulwazi lungabi khona lo muntu ngoba niyawubulala umsebenzi kaNkulunkulu nonke ngeindlela ezahlukene niyawubulala njengoba nilapha nje nonke nenza leyo mhlawumbe babili bathathu abangaphumelela la sibaningi kakhulu njengoba sibangaka abaningi benza abakuthandayo kulo msebenzi kaShembe bayangena bayaphuma abantu yonke indawo yonke lemizi engiyibalayo kuyaxokozela abantu benza into abayithandayo kodwa igama eliphanye kwaphezulu likaShembe ingubo ezenziwa ngayo lezi zinto ile ngubo emhlophe neyimbethe angazi umani nje eMaNazaretha ukuthi nizawukwenziwa njani mina sengiqala ukudideka ngoba ke vela niqondene nami niqondene nomnikazi wenu kodwa mina sengiqala ukudideka ngoba kunokuthi inyawo zibuye ngasekhaya
cha inyawo sibheke ehlathini kuManazareth. Abafundi kwabakwenze ngonyaka odlule bekungafanele. Into umuntu ayenze ngonyaka odlule useyiphindile wayenza. Zisuka nje. Akukho ukulungisa. Ayikho into umuntu ayisola kuyonto hayibo. Uyazi lana ngizange ngenze kahle kulokho angizame cha. Iyodwa nje into eyenziwayo masithi kiwa le abantu bayadla. Kuyaxokozela phakathi kwebandla. Onke amabandla kuyaxokozela ungayihleni akuxokozeli kuyabhujwa uyethembezeni uye ngaphakathi ekuphakameni. Nala igcekeni kuyaxokozela. Uma uthi uyabheka labantu yini nene enza baxokozela uyithola. Ngaphandle ukuthi imisebenzi yomubi. Ngoba uShembe unilondolozile, uShembe unikhulisile. Wangcina njengoba niba ngaka namhlanje. Kodwa niyakhuluma. Niyakhuluma maNazareth. Ngabe ngcono benikhuluma izinkulumo zemfundiso kaShembe, nikhuluma izinkulumo zentando yenu. Asimbathe ngokukaShembe lengubo, sihambe lendlela ngokukaShembe, singayihambi ngokuhlakanipha kwethu, singayihambi ngokuthanda kwethu ngoba munye umuntu oyosingenisa ezulwini uShembe. Munye umuntu owathunywa, sonke siyalalela. Uma manje suka umuntu ethi sekuthiwena, yenza lokho. Maphenduka. Ungathi kuyaziwa mina. Asikwazi thina. Sazi uShembe, sazi imithetho kaShembe, sazi inqubo kaShembe. Asikwazi wena. Ukuthi uyagula uyasebenza njani asikwazi. Awunawo umsebenzi asikwazi. Sazi ukuthi thina ngosuku oluthile uShembe wathi kuyofanele senze kanje. Ilokho esikukhumbuza khona. Asilindele ukuthi hayi ngiyezwa ngisazobona, silindele ukuthi uzawusukuma ugcina intando kaShembe. La unenkinga khona uzawumemeza sisondele sikusize. Ngoba mhlambe thina sikhona nje ukuba khona kwethu ngeke kuzuzise lutho. Kodwa ngoba ngisize wena wakwazi ukuyogcina umsebenzi kaNkulunkulu. Mhlambe ikona okuyosiza.